Ibingelele bazalwane ngegama likaJesu Kristu, amen. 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 Ngicela siye kuncwadi Sambulo chapter 2. So siyaqhubeka ngomyalezo uJesu awushiyele amabandla esikhombisa. Now okwamanje into esisayenza sisafunda ngamabandla ayephila esikhathini esidlule. Siyakhumbula ngoba sabona la masifunda incwadi yesambulo chapter 1 verse 1 ukuthi le ncwadi lena ibhalwe in symbols. Sathi igama lakhona lesiGreki semahino, in symbols. So lamabandla are symbolic of ibandla likaNkulunkulu kuze kuba isikhathi sokugcina. And also sabuka ukuthi ubufakazi baloko kukhona nakuncwadi yesambulo chapter 1 verse 19 la athi uJesu kuJohane kumele alobe izinto ezikhona nezinto ezisazokuba khona. So ezinye izinto ezilotshiwe la izinto ezazi-future ngalesa sikhathi, meaning zazibhalelwa for ibandla in the future kusukela ngesikhathi sikaJohane. So siyabuka ukuthi leli bandla leli lamabandla akhulunywe ngawo they are symbolic of ibandla likaNkulunkulu kuma-phases walo ahlukile, and lama-phase awu-7 meaning i-phase yesikhombisa esi-7 ile yokugcina. So masisafunda ngebandla lesibili sifunda ngebandla elaliphila kwisikhathi esesidlulile. Siyayibona lento bazalwane. Nasizofunda ngebandla lesibili, ibandla lesimina. Asiyeni khona Isambulo chapter 2 verse 8. Ele usifundelayo asifundele Isambulo chapter 2 verse 8. Isambulo chapter 2 verse 8 ufundeka nje uthi nakuyo ingelosi yebandla laseSmina loba ukuthi nakhu akushoyo owokuqala nowokugcina owayefile kepha osephila uthi ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nobumpofu bakho kanti ucebile nenhlamba yabathi bangabaJuda bengesibo kodwa beyisinagoge likaSathane. Ungesabi lokho ozakuhlupheka ngakho. Bheka, uSathane uzakuphonsa abanye kini etilongweni ukuba nilingwe, futhi niyakuhlupheka izinsuku eziyishumi. Thembeka kuze kube sekufeni, ngokunika umqhele wokuphila. Verse 11. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Onqobayo akasoze oniwa ngukufa kwesibili. Let me just pray before ngiqhubeke nakho. Tata unothando olumangalisa kakhulu, siyazithoba phambi kwakho ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyacela Nkosi yezulu, njengoba sifundile izwi lakho elinamandla, siyacela Nkosi amandla wakho avakale nangoku sifunda, asihlambe Nkosi isonweni. Amandla akho Nkosi asikhulule kuyo yonke imithwalo uSathane azama usicinezela ngayo. Please Heavenly Father, every spirit of discouragement, of disheartenment, konke nje Nkosi okuba uSathane azama usigolola ngakho, siyacela kakhulu usindise. Please Heavenly Father, ngicela kakhulu umoya wakho ingcwele, especially ngoba nami Nkosi ngumntwana and siyadinga kakhulu nje Nkosi ukufundiswa nguwe sonke somandla. Please Father, speak to us. Sicela also for the forgiveness of our sins, so that Nkosi kungabikho nto ezositha your Holy Spirit from speaking to us. We ask konke about in the name of Jesus Christ, amen. Amen. Now iSmina siyayibuka la ku-map, ayikho sekudeni kakhulu ne-Efeso uma uyibuka la ku-map, kahle kahle bathi it's almost 50, but it's 40 miles. So more converter maybe iyoba around 50 something kilometers from Ephesus, iSmina. So it's not very far. iSmina kuwo wonke lamadolobha akhulunywe ngawo la ePergamos, Thyatira konke yiyo kuphela esekhona ngisho nanamhlanje. Moyibuka ikule ndawo le esibonayo la kwi-screen eTurkey kuthiwa kuse-Izmir. Na ngiye ngithande masibona into ey'kanje
ngoba abanye abantu bayitshenti izinto ezisebhayibhelini izinto zelinye ilizwe njengelona leli esiphila kuzona kuleli lizwe esiphila kulona. So abantu bayibona like facts of history akhuluma ngento la eBhayibhelini baye babone ukuthi iBhayibheli ngempela into yangempela ngaze sathane ufake nje ifu emehlweni wabantu ukuzitshela iBhayibheli into yangezinye nje izikhathi nezinye indawo ezingekho la emhlabeni. But yeah, nayi iSmyrna just bona la le Izmir, this is actually Smyrna. Nakhona futhi nayi indlela ayibukeka ngayo kudala mawubuka isithombe lesi yayibukeka kanje and nanamhlanje mawufika uya khona eIzmir lapho khona izindawo ezingama-tourist sites, so zikhona indawo ozitholayo zibhalwe leli gama leli sifunda ngalo Smyrna, yabo khona le akubonakala la if niyabona la, this is actually there khona manje yasikhuluma lapha eTurkey kubhaliwe la kule nto engathi angazi ngizothi umpompi noba yini Smyrna la. So this is a place that is there Turkey as we speak. Now igama lelithi Smyrna lisho ukuthi mir. Mawufunda eBhayibhelini usearch nje igama lithi mir uzothola ukuthi igama lelisetshenziswa kahle kahle yinto esetshenziswa ukwenza incense enwa kamnandi. So umir it means sweet smelling fragrance, iphunga elimnandi umirna. Mir, I mean. So Smyrna means mir and umir is just sweet smelling fragrance, iphunga elimnandi. So iSmyrna bengisho ukuthi sweet smelling fragrance, iphunga elimnandi. So manje Jesu bhalela ibandla laseSmyrna uthi ibhalela leli bandla elinephunga elimnandi kuNkulunkulu. Sayizwelani bazalwane? Now leli bandla leli liyahambelana kakhulu negama lalo njengoba sibukile naku-Ephesus, igama le-Ephesus yakhumbula limeleni lisho ukuthini? Lisho ukuthi ibandla elithandekayo noma ibandla elifisekayo, desirable. That's what the word Ephesus means. Now leli lisho ukuthi iphunga elimnandi nalo leli gama lalo liyahambelana nesimo ibandla lalikusona, ngoba ukuze kuphume iphunga elimnandi ukubona embalini ezinye imbali zikhona imbali othi uyinukisa nje seyinuka kamnandi, but esikhathini esiningi ukuze lizwakale kakhulu iphunga lembali kumele uthini uyicrashe. Siyabona noma uyicrasha kuzoriliseka iphunga elithile, and this is amazing ngoba leli bandla esikhuluma ngalo manje ibandla lalishushiswa, ibandla ley'ntshushiso leli. Sizofunda nje ngey'ntshushiso nje, sizofunda nje ngey'ntshushiso, nizobona kwi-history yaleli bandla ibandla lalishushiswa. So ibandla likaNkulunkulu emva kokuthi kudlulile isikhathi lesi sabapostili emva ka-100 AD, siyakhumbula ukuthi lokuqala ibandla laqala ku-31 AD laphela ku-100 AD. Manje thina sikubani 2024 AD, ngamanye amazwi 2024 AD. So siyibandla lokugcina thina, yabo. Now after 100 AD ibandla kaNkulunkulu lashushiswa kakhulu, and yabuka ukuthi ngempela ezilishushiswa kwakuphuma iphunga elimnandi likaNkulunkulu. uNkulunkulu ayengajabuliswa ukuthi ibandla lakhe liyabulawa, cha, wayejabuliswa kodwa ukuthi abantu bakhe bakholwa kuze kube sekufeni, bathembeka kuze kube sekufeni, namakudingeka futhi nokholo lwabo bakufakazela ngegazi. Siyibona leyo nto. Now another thing ejwayele ukwenziwa mawufuna isihlahla noma nakhona imbali, kakhulukazi isihlahla ngibone la masishisa iy'nkuni, makunohlobo lokhuni esingalijwayelanga sizoza nje ngephunga, once laqala lavutha likhipha iphunga lalo. So nakhona futhi this goes in very well with iSmyrna ngoba leli bandla leli njengoba lalishushiswa abaningi babebulawa ngokushiswa. Siyibona leyo nto, and lolu kholo lwabo lokwethembeka kwabo kuNkulunkulu kwakuyiphunga elinjani? Elimnandi. Ake siyibuke le nto, asenincwadi kwabase-Efesu chapter 5 sizobona la iBhayibheli likhuluma ngokuyinikela kuze kube sekufeni, likhuluma ngakho ukuthi lokhu kuyiphunga elimnandi kuNkulunkulu, kuyiSmyrna, kuyimir, njengoba sifunda nje la Efesu 5 verse 2.
Efeso 5 verse 2. Nihambe othandweni njengalokhu uKristu wanithanda, wazinikela ngenxa yethu, abe ngumnikelo nomhlatshelo, abe yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Sayizwe bazalwane, uJesu ngenxa yothando owayenalo esithanda ngalo thina, futhi nangenxa yokuthembeka kwakhe uNkulunkulu, uJesu wazinikela waba ngumhlatshelo, kwaba yiphunga elimnandi uNkulunkulu. Nayo leli bandla lalisenza lokhu. Bazalwane, kubalulekile uzibuze njengomzalwane ukuthi ngabe ukuphila kwami kuyiphunga elimnandi yini uNkulunkulu. uNkulunkulu into eyiphunga elimnandi akukona ukufa kwabangcwele per se, but into eyiphunga elimnandi ukuzinikela ngokuphelele. Naw lokushushiswa lokhu kaveza ukuthi labantu bazinikele ngokuphelele. Ayikho into, uNkulunkulu bamthanda ukudlula ukuphila uqobo. Sayibona leyo nto. Naw lento yayiyiphunga elimnandi. So akudingi ukuthi uze ushiswe, awudingi ukuthi uze ugwazwe ukuze impilo yakho ibe yiphunga elimnandi uNkulunkulu. Into eyenza ukuthi kube yiphunga elimnandi impilo yakho ukuzinikela. Sayizwe ntombazalwane, ayesibukele enye into umpostoli Paul ayishoyo Maroma 12. Asizweni umpostoli uthini? Verse Amaroma 1. 12 verse 1. Ngakho ngiyancenga abazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandekayo kuNkulunkulu, kube ngokukhonza kwenu kokuqonda. Amen. Bazalwane, iBhayibhile ikhuluma ngokuzinikela, ngoba ukukhonza okuyizothini kweqiniso ukuyinikela. Mawufunda iBhayibhile, the first time la kuvela khona igama lithi worship eBhayibhelini livela lapha kuleya ncwadi uGenesis chapter 22 kuverse ngicabanga ukuthi verse 5 mangaphosisi, la uAbraham ekhuluma nenceku yakhe. Siyakhumbula sake sayifunda la ekhuluma nenceku yakhe ethi ekhuluma ney'nceku zakhe ethi hlalani la, mina nomfana sizoya phezulu entabeni siyakukhonza. Siyayizwa leyo nto. And into uAbraham wayoyenza lapha eyonikela ngendodana yakhe okuphela kwayo ayithandayo. Yazi yangimangaza uNkulunkulu mayifika kaAbraham uthi, Abraham hamba uyonikela wenze umnikelo oshisiwe ngendodana yakho ekuphela kwayo oyithandayo, kusho uNkulunkulu. So lana uNkulunkulu uzama ukumbonisa uAbraham ukuthi ngiyazi ukuthi indodana yakho kuphela kwayo, ngiyazi futhi ukuthi uyayithanda, so that uAbraham angabi naso isizathu athi ayinkosi kodwa ngiyayithanda, awunkosi kodwa kuphela kwayo, uthi I know. And uyabona kuleya ndaba ukuthi uNkulunkulu wayengenaso isifiso sokuthi kufe u-Isaac. Cha. U-Isaac uNkulunkulu wayengenaso isifiso sokuthi afe, ingakho engafanga, ngoba uNkulunkulu into wayefuna ukuyibona ukuthi inhliziyo ka-Abraham ime kuphi, ingaba uyinikele ngokuphelele yini. So uNkulunkulu maseyibona u-Abraham edonse umbese inkemba ethi uyayihlaba ingane, ngoba uNkulunkulu seyikhulumile uthi uNkulunkulu yeke ingane, vele bengingafuni ingane, mina bengifuna inhliziyo yakho. Manje sengiyazi ukuthi amsaba uNkulunkulu ngoba nakho ungayigodlanga indodana yakho ukuphela kwayo. Sayizwe nibazalwane, na uNkulunkulu ngibuza le ndaba lesiyibuke la esithombeni ukuthi ingabe impilo zethu ziyiphunga elimnandi yini? Ingabe uNkulunkulu unaso esiqinisekweni ukuthi siyamsaba, noba asizinikelanga ngokuphelele kulezi esizigodlile? Because bazalwane, masifunda la ekhaya makufile abazalwane sokhonza njengoba bekhonzela ekhaya, ingabikho indawo yokukhonza njalo mangifundisa ngokholo, because abantu eligama lithi ukholo balisebenzisa loosely. Sengithanda uku-emphasize le part yokuyinikela, ukuthi ukukholwa ukuyinikela, ma ungayinikele kuJesu sungakholwa, sungakamthembi uJesu, ungayinikele ngokuphelele, nempilo futhi ayibi yiphunga elimnandi. So into kumele siyikhulekele kakhulu uNkulunkulu ukuthi asisize sizinikele njengaleli bandla. Naw siqhubeke nalo ibandla, asiyeni incwadi yesambulo-ke manje
sibuke lamavesi. So bazalwane, into esiyenzayo la esifunda, I hope siyakhumbula, sifunda church history le esiyenzayo. Manje sifunda history yebandla lobuKristu. Abantu abaningi umuntu ungumKristu ngoba uphendukile mhlambe 10 years ago, 15 years ago, 20 years ago, but akayazi imvelaphi yebandla lobuKristu. Yabo? So mayifike ezinye, mayiphenduke yena vele sekunezinto ezitshekile, uthatha lokokutsheka kuyena, lokokutsheka kuqondile ngoba vele uphenduke sekunjalo. Seyizona bazalwane. So yingakho nalokho besifunda ngakho last week, ama-Nicolaitans, abantu bebethi hayi uNkulunkulu ubheke inhliziyo kuphela, umthetho kaNkulunkulu awubalulekile. Elinye igama bebabiza ngawo ama-antinomians, abantu abe-against umthetho kaNkulunkulu. So ama-Nicolaitans, uyabona ukuthi uma kuzoqhubeka imfundiso yabo, wena uyithole sekule phambili, uphenduke sekunjalo, wena uyitshentshe vele iyona ndlela eqondile. So that's why uNkulunkulu efisa ukuthi siyiqonde i-church history. Now sifunda i-history, but asifundi i-history kuphela, sifunda nama-lessons from i-history yalamabandla. Siyabona lo bazalwane. So nake sizokuthola kulamavesi esiwafunda. Asiyeni-ke sithe sikusambulo chapter 3 chapter 2 bese sikufundile uverse 8. Kunento engifisa siyibuke la kuverse 8. Njengoba bese ngishilo ukuthi leli ibandla lalisushishwa kakhulu. uJesu mayizazisa kuleli bandla akazazisi ngalendlela azazise kuliyona azazise ngayo kuleli bandla lokugcina. Kuleli bandla sigcine ngalokufunda iEfesus. Ku-Efesus uzazisa njengalowo ohamba phakathi kwezinti zamakhandlela zezibani, nalo ophethe izinkanyezi esandleni sakhe sokunene. Siyibona leyo nto. But lana uzazisa njengalowo owayifile, kodwa futhi unjani, uyaphila. Siyizona bazalwane. Na kunesizathu ukuthi uJesu azi-introduce kanjalo kuleli bandla. Yingoba leli bandla leli lizodlula kwisimo la lizobulawa khona. Siyibona lelo bazalwane. Lizobulawa leli bandla, abantu bazobulawa bafe. But uJesu uyabakhumbuza ukuthi nami ngadlula kwisimo esikanje. Siyizwa leyo nto. And mawukhumbula impilo kaJesu bazalwane, ngesikhathi uJesu seyithwele izono zomhlaba wonke, seyizoyofa ukufa okuyihlazo esiphambanweni. Phambi ukuthi uJesu athufelwe ngabantu, adlule kuhlazo olunzima, bamgqokisa umqhele wameva, konke lokho kuyihlazo adlula kona uJesu. Phambi ukuthi adlule kuko konke lokho, seyibona into ekumele adlule kuyona. uJesu wakhuleka kathathu ecela ukuthi le ndebe engathi ingadluliswa kuyena makwenzeka, kodwa kungabi isifiso sakhe noba kungabi intando yakhe, kube intando kaNkulunkulu. Siyibona leyo nto. And uJesu njengoba nje ebazi ubunzima bokufa, ubulawele into ongayenzanga, ungenacala, kushuthi uyabazi ubunzima labazalwane babezodlula kubona. Ingakho bakhumbuza ngale experience uthi nami ngafa, kodwa manje sengiyaphila. So ngizokwazi ukuthi nginipha amandla kule simo eniphila kusona. Yazi bazalwane, omunye umuntu yothi hayi ngithini manje mangithi uJesu naye wakhuleka ukuthi le ndebe idlule kuyena. Nakuye bazalwane, akekho umuntu othanda ukufa. Siyayizwa leyo nto. So nakuJesu naye kwakungathandeki ukufa, kodwa wayiqhutshwa uthando asithande ngalo nokuthembeka kuNkulunkulu. Yingakho iBhayibheli lithi asinaye umpristi ongenakho ukuzwelana nani nobuthakathaka bethu, kodwa sinompristi owalingwa njengathi, kodwa ongenasono. Siyizwa leyo nto. So lento isivezela ukuthi uJesu naye, some of the things esizizwayo, ubuhlungu esibuzwayo masidlula ezimene ezithile, naye uJesu wabuza lokho buhlungu. Njengoba nabazalwane baseSmina, abanye babo babezolingeka ukuthi kungcono bamphike uJesu bakhethe ukuphila kunokuthi bamvume uJesu bakhethe ukufa. Lezo ilingo uthi uJesu ngiyayazi leyo, uthi I know that. Siyizwa bazalwane. So nathi lena ilesson yokuthi
in everything esidlula kuyona lithi iBhayibhile uJesu lana amaHebheru 4 verse 15 by the way. Lithi uJesu he was in all points tempted like as we are, yet without sin. So izilingo esidlula kuzona asikho isilingo angasi-understand uJesu. Uyazi nokuthi lento isuka kuphi. Kunezinto onazo, inkinga onazo thothi lena iwufuzo. Lena mhlambe isuka ekuthini indlela owakhuliswa ngayo wachaphazeleka kakhulu usakhula. Uyabona lena mhlambe wakhula ungenabazali. Lena so zonke lezo zinto uJesu uyazazi. And uthi uJesu letha kumina konke. And njengoletha kumina konke ngingazi kahle ukuthi yini odlula kuyona ngizokwazi ukusiza. So uJesu that's why is introduced ngalolu hlobo kuleli bandla bazalwane. He knows all of our trials. And ayikho itrial encane bazalwane emehlweni kaJesu esidlula kuyona. Sikhumbule lokho ngoba uJesu simthatha kancane. Ezinye izinto siyayikhuluma nje nabangani kodwa ngibona kube ngathi sithi enhlizweni othi ngingamhluphi uNkulunkulu ngalento. Siyayibona leyo nto. But ayikho into esihluphayo engamhluphi uNkulunkulu. Isaiah chapter 63 verse 9 ithini iBhayibhile? Ithi in all their affliction was afflicted. Sayizwa leyo nto? Mighty all their affliction, meaning small and great, konke wakubahlupha naye uNkulunkulu wahlupheka. So every affliction, lize lithi iBhayibhile uNkulunkulu wazi ngisho iy'nwele esinazo. Even the very hairs of our heads are numbered. Uthi akudingeki nenyoni eyodwa uNkulunkulu engazi. How much more izinto eziphathene nokuphila kwethu bazalwane? If uNkulunkulu uthi akudingeki ngisho inyoni eyodwa engazange. So uNkulunkulu bazalwane ufuna nje simthembe ukuthi ngempela uyanaka and futhi uyakwazi ukusisiza in every affliction. Njengoba uJesu ezi-introduce kuleli bandla. Esinye isizathu sokuthi uJesu azi-introduce njengalo wayefile kodwa seyiyaphila. It's obvious. Ufuna ukubatshela ukuthi noma niyafa nisazophila. In fact leli gama lithi ukufa nokuphila. Wayefile and then waphila. Mawufuna ukusebenzisa just one word esho leyo nto leyo. I-resurrection. So leli verse leli la kuncwadi yesambulo chapter 2 verse 8 liyafana naleli elikuncwadi kaJohn 11 verse 25 la athi uJesu mina ngiyukuvuka futhi ngokuphila. Sayizwa leyo nto uthi I am the resurrection and the life. Sayikhumbula leyo ndaba la uMary wayethi inkosi ngiyazi ukuthi umfowethu uzovuka ngesikhathi sokugcina ngosuku lovuko. So kuMary waseyifundisiwe ngendaba yovuko wayathi lukhona usuku lovuko. Kodwa lizokwenzeka ngesikhathi esithile. uJesu bese yithi kuyena cha ukuvuka akudipendi ngesikhathi. Abantu abazuvuswa isikhathi bazovuswa yimina uvuko. Sayizwa leyo nto. So makukhona mina leso sikhathi naso sikhona. Siyabo? So ayisho leyo nto uJesu. So bazalwane nala uJesu usho the same thing. Uthi mina ngukuvuka futhi ngokuphila. Noma niyafa ningesabi nisazophila. Nayo into ayikhuthaza ngaleli bandla ngoba badlula abazalwane ebunzimeni obumangalisayo kakhulu. Now siqhubeke verse 9. Ku verse 9 uthi ngiyayazi imisebenzi yakho. Nani futhi uthi nokuhlupheka nobumpofu kodwa ucebile. La bazalwane verse 9 ucebile kakhulu ivesi elinezinto eziningi. Ngifuna ukuqala la kwimisebenzi yalo leli bandla. Ibandla leli besiqeda kufunda ngalo last week Ephesus. Siyakhumbula ukuthi kwakuyibandla lalisebenza kodwa kukhona lana lishoda khona. La lingenalo lagcina lisebenza nje kuphela kodwa manje lingasasebenzi ngani ngothando. Sayizwa lona bazalwane. Sakufunda lokho last week uthi uJesu I have this against you that you have left your first love. Now leli bandla laseSmyrna yilona kuphela ibandla kuwo wonke amabandla. It's one of the two churches. Mabili kuphela amabandla la kulamabandla la uJesu angenalutho ayibonile eyinkinga. Uyancoma nje kuphela. Leli bandla laseSmyrna elinye lalo mabandla lawo. Ngamanye amazwi leli bandla laseSmyrna lasinqoba lesimo lesi sokungabi nalo uthando kwase ngathi siyangena
ebandleni lokuqala. Seyizwa leyo nto. Now enye into yabasiza ukuthi banqobe bazalwane yile bali la iy'nhlupheko noba iy'ntshoshiso ukuthi I know thy works and thy tribulation. You know i-tribulation inendlela bazalwane yokwenza ukuthi iy'nhliziyo zethu zisuke kwizinto zalo mhlaba. Uyazi uma ngekho lutho emnandi la emhlabeni uyacabanga manje bangekusuka iy'ntshoshiso bazalwane, yazi eyi singayitshela siyahlupheka kodwa uNkulunkulu uyasisiza futhi kuzokwenzeka. I-tribulation inendlela yokusilungisisa. Yebo, ngesikhathi sey'nhlupheko babakhona abaqhubekayo baphume ebandleni, kodwa laba abahlalayo bayasondelana kakhulu ngoba ngesikhathi sokuhlupheka abantu bajwayele ukuthi basondelane, futhi ngesikhathi sobunzima nezinto zomhlaba ziyalahlekelwa ubuhle bazo, ngoba akekho umuntu uzobenake manje umuzi wakhe, ngoba manje imizi yamaKrestu ihamba ishisa vele. Akekho umuntu uzobenake manje ukuphila ngoba vele amaKrestu ayabulawa. Seyibona leyo nto, umuntu nje into ayinakile manje izulu, seyikhulela ukuthi uJesu abuye. Seyibona leyo nto, usebenzela nje izulu. So leya nto leya yayisenzeka ibandla laseSmina yalisiza kakhulu ibandla ukuthi libe pure, ngoba njengoba ngisho nje ukuthi kuwo wonke lamabandla ayisikhombisa yilona bandla eliphiwa kunawo wonke leli leSmina. Akukho nokuncane uJesu athi ayi leli bandla nakho okuthile ngingakuthandi. Very very pure church leli laseSmina, kodwa into eyalisiza yini? Tribulation. So bazalwane, iy'nhlupheko noma ubunzima esidlula kubona ngizothini, ake sibonge njengoba iBhayibheli lisho. Lithi iBhayibheli, angisakhumbula uJames 1:2, lithi my brethren, count it all joy. Seyizolona anibothi ukubonga noma ukujabula manidlula ey'lingweni ey'ningi, kuthiwa when you suffer tribulation kumele sijabule, ngoba i-tribulation inento eyenzayo kwisimilo sethu. Asike siyibuke kumaRoma 5, selusifundele icela impilo amaRoma 5:3. Ngifuna nje sibone le part ye-tribulation ukuthi yenye yamathuluzi kaNkulunkulu le ukukhanda isimilo kubantwana bakhe. amaRoma 5 kusukela ku-3. Ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa, sinokuthula kuNkulunkulu ngeNkosi yethu Jesu Kristu, okungaye sinokungena ngokukholwa kulo musa esimi kuwo. Siyazibonga ekwethembeni inkazimulo kaNkulunkulu, kepha akusikho lokho kuphela, kodwa sizibonga nangezinhlupheko, ukwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza ukukhuthazela. Verse 4. Ukukhuthazela kuveza ukuqiniseka, ukuqiniseka kuveza ithemba, Verse 5. ithemba alijabhisi, ngokuba uthando lukaNkulunkulu lutheliwe ezinhliziyweni zethu ngoMoya oNgcwele esimuphiweyo. Seyizwa nomazalwane, ngifuna siyiboneke manje ileta le. Kuthiwa kuqala ini? Izinhlupheko. Izinhlupheko ziveze ini? Ukukhuthazeka, angisho noma ngisho kahle ngesiZulu. And then emva kokukhuthazeka kuthiwa yini? Experience. Angisakhumbule manje yini ngesiZulu, angazi noma ngiwasho kahle amagama ngesiZulu, kodwa khona ukukhuthazeka, khona nokubekezela. And then kube khona futhi nani? Nethemba. Emva kwethemba kube khona ini? Uthando. Seyizwa lo mazalwane, and siyabona ukuthi inkinga ibikhona kwibandla lokuqala, it was a lack of love. And manje i-tribulation, uthi umpostoli uPawuli, the end of tribulation, kumuntu obekezelile, kumuntu ohlale wancika kuJesu, even though they are tried, uNkulunkulu uzomveza lowo muntu seyigolide elirifayiniwe, seyinothando. Seyizwa lo mazalwane, and ngempela siyalithola lolu bandla selinothando ngempela, leli bandla laseSmina. So ama-tribulation bazalwane, abangani bethu, amathuluzi kaNkulunkulu awasebenzisayo ukuthi arefine, apurify isimilo sethu. Kuyazwakala bazalwane. So lama-tribulation mayoqhamuka bazalwane, into ebalulekile kuthina sonke ukuthi sincike kakhulu kuJesu.
Ngoba futhi iBhayibheli lithi konke kusebenzelana kube okuhle kulabo abamthandayo. Alisho nje ukuthi konke kusebenzelana kube okuhle full stop. So makwenzeka into noba yini, mawufisa wena ukuthi isebenzelane kube okuhle, kumele wenze sure ukuthi uhlala umthanda uJesu. Kuyazwakala? And indlela omthanda ngayo uJesu obviously ukumlalela. Ithi iBhayibheli, if you love me, keep my commandments. Angisho kunjalo. So mawumlalela uJesu in whatever circumstance and situation, noma imbi kanjani situation, uzoyenza uJesu isebenzelane kube okuhle. Ngoba lithi iBhayibheli kulabamthandayo konke sebenzelana kube okuhle. So every trial bazalwane isiza thina. Nothing is against us, everything is for us. Ngoba uNkulunkulu uyayikhetha lezi zinto, uyayihluza. Ake ngidlulele kuloku ama-trial ngingahlali kakhulu kona, but ipoint ebalulekile kakhulu ukuthi the trials asiza kakhulu ukurefina leli bandla laseSmyrna. Now sibuyele kuSambulo 3 bese lapha kuverse 9, sizahlala nje lapha kuverse 9. Okunye esikufundayo la, ngihlele ngithi Sambulo 3, Sambulo 2. Okunye esikufundayo la bazalwane, kuthiwa leli bandla linjani, kuthiwa limpofu, angisho kuthi Jesu kodwa licebile. Lokhu kusho ukuthini? Ibandla leli lalimpofu ngezinto ezimaterial zala emhlabeni. Bangabazalwane ngempela babeyinikele kakhulu nje uNkulunkulu, nangenxa yey'ntshushisi. Enye indlela yokushushisa sake sayifunda ngesikhathi sifunda incwadi kaDanyeli, bakhona abakhumbulayo, kuthiwa abantu babephangwa. Sayizwa leyo nto, ngamanye amazwi kakuthathwa izinto zabo. So ibandla nje ngempela lalisempukile kakhulu, lalimpofu. Uthi uJesu, ngiyabazi nompofu benu, uthi kodwa nicebile. Bacebe kanjani if bampofu? Bacebe ngokomoya. Ukuthini ukuceba ngokomoya? Asike sikubuke bazalwane. Sofuna just 2 verses ngale ndaba yokuceba, so that sazi ukuthi ngokukaNkulunkulu zikhona izigwili zala emhlabeni abona yena uNkulunkulu zimpofu, futhi bakhona abantu abampofu abona uNkulunkulu beyicebile. Siyayizwa leyo nto? And njengabantwana baNkulunkulu okumele sikukhathalele kakhulu indlela izulu elibuka ngayo. You know, namhlanje baningi abantu ngisho nasekukholweni abafisa ukuba yizigwili kakhulu emhlabeni, ukuceba kakhulu emhlabeni, but kungabikho ukufisa kakhulu ukuceba ngokwezulu towards uNkulunkulu. Sayizwa lento bazalwane? But uJesu uyancoma leli bandla, uthi leli bandla limpofu kodwa licebile. Let us see ukuthi kube kanjani. James chapter 2. James after Hebrews chapter 2 verse 5. Yizwani bazalwane bami abathandekayo. uNkulunkulu akathukhethanga yini abampofu ezweni babe ngabacebileyo ekukholweni nezindlalifa zombuso awathembisa bona abamthandayo na? Leli verse bazalwane, uJames lana ukhuluma ngabantu ewayebakhethile uNkulunkulu babempofu ezweni, kodwa uthi bacebile. Ngani na bazalwane? Ngokukholwa noma elikholweni. So ukuceba spiritually, ukuceba ngokukholwa nangokumthemba uNkulunkulu. Senze lento bazalwane. So if angikholwa noma ngimthemba uNkulunkulu and bengithemba uNkulunkulu ukuzinikela, singakukhohlwa lokho. So mangingazinikelanga ngimpofu emehlweni wezulu, ngimpofu kakhulu, that is poverty. La ingeke khona isurrender, i-poverty le. Makhona isurrender, ukuceba. So siyabona ibandla lakuqala bazalwane, into laliyi-prioritize kakhulu ukuceba komphefumulo. Yebo, kuyiqiniso ngaso sonke isikhathi kusukela ngesikhathi zikaJesu nangalesi sikhathi abakhona amalunga ebandla uNkulunkulu awabusisayo nangengcebela emhlabeni. Kuyazwakala bazalwane? But la malunga la, i-mindset yabo kangeyona i-mindset yomhlaba. Ngizoyenza isibonelo nje ngamalunga ngesikhathi soJesu. Kwakhona oNicodemus, sayibona leyo nto, babecebile abantu, babeyingxenye yebandla. After uJesu seyibethelwe wavuka, baba yingxenye yebandla
likaNkulunkulu, wayebabusisile uNkulunkulu. Bakhona nabanye mawufunda ngabo Philemon la umpostoli uPaul azambhalele incwadi uPhilemon wayicebile kwakukhonzelwa ngisho nakwakhe eEfesi. Siyabo, so baningi abazalwane uNkulunkulu ebabusisile, kodwa umqondo wabo wawunganakile kakhulu ingcebo yomhlaba. Cha, kwakuyisibusiso uNkulunkulu ayebaphe sona, futhi sasingelona icala, isibusiso uNkulunkulu abaphe sona sokuthi bakwazi baqhubekeze phambili umsebenzi kaNkulunkulu. But umqondo babenawo ukuthi eyi, ungcebo engiyifuna kakhulu ingcebo yezulu. Ngifisa njalo ukuthi uNkulunkulu angisize ngizinikele. Impilo yami iloke njalo ikwi-altar. Ngiloke ngimthemba njalo uNkulunkulu. Babazalwane, awukwazi ukuzinikela ungamthembanga uNkulunkulu. Futhi awukwazi ukumthemba uNkulunkulu kungabikho ukuzinikela. Zilenze nje zihambelana. Kufana nomlilo nokufudumala. La kunomlilo khona kukhona ukufudumala. Akwazi ukuthi kube khona umlilo obandayo. Izinto ezingahlangani. Siyayizwa leyo bazalwane. Ngisho noma umlilo ungafihlwa, but la kunomlilo khona uzoza kushisa. Ngisho umlilo abantu bowufihlile. Yabo, mhlawumbe kuvutha esitovini ngaphansi ngaphakathi kule itovu zakudala esizisebenzisayo thina emakhaya zamalahle. Umlilo awuboni ngamehlo, kodwa uyezwa ukuthi kuyashisa. Lunjalo ukholo. Ukholo yinto esenhliziyweni yomuntu, kodwa iwumlilo injalo isenhliziyweni yomuntu. Ama-results wayo ayabonakala ngaphandle, kuyashisa. Manje inkinga abantu abaningi kuthi kungekho ukushisa, athi hayi ngiyakholwa. Mawuthi kodwa mzalwane yazi vele ukukholwa kanje nakanje, athi hayi ungangijaji. Siyayibona leyo nto? Naw leyo nto bazalwane yinto ezokwenza ukuthi abantu abaningi babambelele ethembeni lamanga baye ekubhujisweni. Njengobethi uJesu baningi abazothi kumina ngalolo suku, but awunkosi asenzanga imisebenzi eminingi ngegama lakho, asifundisanga ngegama lakho, athi benginganazi, beningangithembanga, beninganikelanga. Siyayibona leyo nto? Ake ngiveze linye ivesi, ngithe 2 verses on this point. Asiyeni ukuthi 2 Corinthians chapter 8. Ngiyalithanda leli vesi, singalikhohlwa. Yabona, if ever there is anything esiyikhumbula ngaleli bandla bazalwane, yile point yokuyinikela, leli phuzu lokuyinikela, and nokuthi iy'ntshushisa, tribulation ziyasiza ukuthi sifike kuleli point. Siyayibona leyo nto? uNkulunkulu uyasiza ukuthi as kwenzeka izinto empilweni yakho, umane uzama ukuforce ukuthi izinto zenzeke ngendlela yakho until ufike kwi-point la uthi ayi Nkosi makwenzeke intando yakho. Angazi noba ukhona yini umuntu okwafike kuleyo experience ukuthi eyi thothi uma isaqala into uzama ukwenza lokhu nalokhu, kungabikho okuvuma, kungabikho okusebenzayo, uvele uthi Nkosi ngibeke la uthanda khona, yenza lokhu okufisayo. Yabo, lapho-ke manje usuke manje sewuredi-ke ukuthi uNkulunkulu akumolde akwenze lento oyifuna ngoba sewusurrender. So nje bazalwane, ngifuna nje le point yokuyinikela ehlangene nama-tribulation ingene in our minds kakhulu, because this was the state of the early church, and nanti yinto uJesu ayifunayo kuthina. Ake sibuke nabanye bazalwane babeyinikele la kubaseKorinte chapter 8. Sofunda kuverse maKorinte besibili njalo chapter 8. Ngicela siqale mhlambe kuverse 1. It's fine from verse 1 kubaseKorinte chapter 8 kusukela kuverse 1. Akekho ofundayo noma ukumute? I'm sorry, kusho ukuthi nguyinews. Siyanazisa bazalwane ngomusa kaNkulunkulu awuphiweyo amabandla aseMakedoniya ukuthi ekuvivinyweni okukhulu kosizi, ukuthokoza kwawo okuvamileyo nompofu bawo obukhulu kwenza ukuba avame kakhulu ekuphaneni okupheleleyo. Ngokuba ngokwawo cele sime kancane. Siyayizwa leli bazalwane, uthi umpostoli Paul, ngifuna ukunazisa ngabazalwane abenzelwe umusa. Labazalwane benzelwe umusa omkhulu. Uthi sengiyacabanga ukuthi abazalwane baseKorinte babhalele bathi awu yindaba ukuthi benzelwe umusa labazalwane. Uthi labazalwane laba babempofu, abazalwane bampofu laba baseMakedoniya.
kodwa bavamile kakhulu ngokuphana. Siyayizwa leyo nto bazalwane? Uthi bavamile kakhulu ngemisebenzi emihle nangokuphana, kodwa benjani kwizinto zalomhlaba? Bempofu. Ake size siqhubeke, khona engifuna siyibone ukuthi yini ebenzeke ukuthi babe kanje. Sorry, bengisacela ivesi ubani? U-First Corinthians. 2 Corinthians chapter 8 sukela Okay. uverse 1 siyoma ku-verse 5. Verse 3. Ngokuba ngokwawo anikela njengamandla awo. Yebo, ngiyafakaza ngithi nangaphezu kwamandla awo. Asinxusa kakhulu ecela umusa okuhlanganyela ekukhonzeni abangcwele. Futhi akubanga njengokwethemba kwethu kuphela, kepha bazinikela bona uqobo kuqala enkosini nakithi futhi ngentando kaNkulunkulu. Siyayizwa bazalwane, uverse 4 kuthiwa labazalwane babesincenga. Yazi ukuthi babencengani? Babencenga ukunikela. Umpostoli uPaul wayiqokelela iminikelo ezoyisa eJerusalem, kwibandla laseJerusalem lalihluphekile. Engathi leli bandla laseMacedonia makubukeka engathi ngoba abazalwane bakhona bampofu, engathi wayizoleqa leli bandla. Kodwa manje uthi umpostoli uPaul, ngathi mangifika eMacedonia ngibatshela into engiyenzayo, ukuthi ngiqokelela imali ngise eJerusalem. Kuthiwa labazalwane bangincenga, bathi bamba la. Naw ngabuke, yazi ngikhumbula ngisaqala ifunda lento kangathi kangathi ngibona into engakaze ngiyibone eBhayibhelini. Abantu behleze bencengwa ukupha. Laba kuthi babencenga ukuthi kwamukeleke isipho abasikhiphayo. Siyayizwa leyo nto? Bethi thatha nasi isipho. Athi uthi kanje umpostoli Paul, thatha isipho. Uthi umpostoli Paul labazalwane benzele umusa. Now yini eyenze leyo nto? Yasitshela uverse 5. Kuthiwa yingoba baqale bayinikela bona kuqala. Siyayizwa leyo nto? So siyabona bazalwane umqondo nezenzo zomuntu oyinikele. Kuthiwa into abayenzile phambi ukuthi banikele, babevele eyinikele bona kuqala labazalwane. So it's very important bazalwane ukuthi konke esikwenzayo into ephambili ukuthi siyinikele kuthina. Now kuningi yini emabandleni, zontsheni iqiniso, siphila manje kulesikhathi uPeter ekhulume ngaso. Mawufunda incwadi ka2 Peter chapter 2 kusukela kuverse 1, la ethi umpostoli uPetro uthi kwakukhona abaprofeti bamanga kuqala njengoba bekhona namanje. Uthi nangesikhathi zakuqala uthi benza zeyithini nge-English, I mean ngesiZulu. Uthi kodwa nge-English uthi they make merchandise of you ngevangeli. Uthi benza i-merchandise ngevangeli. Sayizwa leyo bazalwane? So kudayisa nje kenza ibhizinesi ngevangeli. But mawubuka oPetro nabo bonke abanye abafundi, iBhayibheli liyakhuluma ukuthi bonke abantu babeletha izipho bezibeka ezinyaweni zabapostoli. Kodwa abapostoli babefika behlangana nabantu abampofu bathi isiliva negolide anginalo, kodwa nakho nginakho, ngegama likaJesu vuka. Sayizwa leyo bazalwane? So kuyacaca ukuthi leli siliva negolide lalilokhu libekwe ezinyaweni zabo lalenza kakhulukazi umsebenzi kaNkulunkulu. But manje senziwa i-merchandise ngevangeli. That is why emabandleni into ekulo ekhulunywa ngayo kakhulu ngumnikelo abantu kumele bawakhiphe. Yebo, akho wrong ukukhuluma ngomnikelo, but makuzo-emphasize umnikelo abantu kumele bawukhiphe, kunga-emphasize ukuthi abantu kumele bazinikele bona kuqala. Jijekile into eyayisenzeka ebandleni lakuqala bazalwane, umpostoli uPaul angagijimisanga imali zabantu. Into ayigijimise kakhulu umpostoli uPaul imphefumulo yabantu, ayifisa ukuthi abantu bazinikele. Umuntu maseyinikele uzozikhethela yena ngokuqhutshwa umoya engcwele ukuthi wenzani ngaloko anakho. But into ebalulekile ukuthi umuntu azinikele. But manje upside down ukuthi umuntu uzinikele noma azinikelanga, abafundisi abanandaba, as long as enza njani enikele imali lokuyangena. Opposite yebandla lakuqala bazalwane, yazi ngofunda ngaleli bandla kwathi sinesikhathi bese yokhipha kunabantu ababhala i-history ngalento, kunezincwadi ezibhala i-history ngalamabandla. Uyamangala lithi ibandla likaNkulunkulu lishintshile bazalwane, ngifuna uqamba amanga, lishintshe kakhulu, kodwa uthi nje sidlule. Now okunye kuvela la kuncwadi yeSambuku
awuyevela la kuncwadi yesambulo ngaleli bandla kuthiwa uthi umpostoli uJohane uMambulo mayibhala kukhuluma uJesu uthi uJesu uthi ngiyayazi nenhlamba yalabo abantu bangabaJuda kodwa ababona kodwa bayibandla likaSathane. Lana ke kukhulunywa ngobani? Kwakukhona abantu ngalesa sikhathi abathi bangabaKristu. Namakhulunywa ngomJuda la kwincwadi yesambulo nala kwi-New Testament. So kukhulunywa bazalwane ngomuntu onjani? Ngomuntu okholwayo kuJesu. Seyizwa leyo nto, ngomuntu one-circumcision yenhliziyo, hayi lenyama. Mawufuna ukuthola kahle lento engiyishoyo ungayofunda nje ngesikhathi sakho kuncwadi yamaRoma 2 kusukela kuverse 29. Lapho isho khona ithi akawona umJuda lo uwumJuda ngaphandle, futhi akubona ukusoka lokusoka okungaphandle kwenyama, kodwa uwumJuda enhliziyweni nokusoka kwenhliziyo. Seyizwa lento bazalwane? So umuntu owumJuda wangempela yilo ozinikele kuJesu. Kwakusho umpostoli Paul kanjalo uthi hayi bonke abathi bangamasirayeli. Ngoba umsirayeli eligama lithi Israel lisho ukuthi indlalifa kaNkulunkulu, Prince of God. Ngesikhathi uNkulunkulu eqala ukunikeza uJakobe levi Testament elidala leligama lithi Israel, igama lalisho ukuthi Prince of God, indlalifa kaNkulunkulu. Now izindlalifa zikaNkulunkulu bazalwane siyatshelwa kumaRoma chapter 8. So like verse 17 na verse 18 ukuthi awobani. Selikhumbula lo verse lithi ku verse 17 lithi the Spirit bears witness with our spirit that we are the children of God. And if children, then heirs of God and joint heirs with Christ, and we shall be glorified with him, if so be that we suffer with him. Says the Lord bazalwane, sokuthi sizindlalifa nathi sizindlalifa kunye naye uJesu, futhi sizothini? Sizokhazimuliswa kunye naye masihlupheka naye. So izindlalifa manje amasirayeli wangempela yilaba abamukele uJesu. Kunabantu ke babethi bangamaKristu bengona amaKristu, kodwa leli bandla leli laseSmyrna lalingaba-entertain njengaleli bandla esidlule kulona lase-Ephesus. Sayibona lento iyavela konke amabandla akudala bazalwane. Babengenazo isikhathi sabaKristu abaprethendayo. But babesenza kanjani? Babengabaxoshi bathi hayi hambani la ebandleni, cha, babengenzi kanjalo. Into babeyenza babekhuluma iqiniso from the pulpit ezwini kaNkulunkulu. Uthi bazalwane manje sesingene imikhuba yomhlaba. AmaKristu akuqala bazalwane, uyazi ukuthi i-TV kudala yayikhona kodwa angayona i-TV le khona manje. Ama-theater lento ukuthi kuyobukelwa imidlalo, ama-theater yayikhona kusukela kudala. Nama-athletics lenza ukuthi kuyobukelwa imidlalo kuma-amphitheater, zonke lezi zazikhona. AmaKristu wakuqala awayengazihambi lezo zinto ngoba zazingahlangananga ndawo nobungcwele. Kodwa namhlanje maKristu wonke, DSTV, masoapy, konke nje lokhu bazalwane. Ingaba impilo yethu ileli phunga yini lento engiyibuzayo? Asiyiphethe bazalwane. Verse 10 ngicele usifunde la sifundele uverse 10 lapha kuSambulo chapter 2 verse 10. Sesiyaqeda. Sesiyakule history part, ukumute njalo ngoba akuzakali lutho. Ungesabi lokho oza kuhlupheka ngakho. Bheka uSathane uza kuphonsa abanye kini etilongweni ukuba nilingwe, futhi niyakuhlupheka izinsuku eziyishumi. Thembeka kuze kube sekufeni ngokunika umqhele wokuphila. Sayizwa bazalwane. Now la kukhulunywa ngani? Yebandla elishushiswayo yangisho. Kuthi lingesabi into abazodlula kuzona. Leli bandla bazalwane lashushiswa kakhulu. Leli bandla leli ngizoveza nje very quickly history mhlambe. Ngeke simazi lo baba lo, kodwa manje mhlambe sebesiqala ukuzwa ngaye abanye. uPolycarp lo baba lo kahle ubaba owayizwana kakhulu noJohane lo uMambulo wayebhala incwadi yesambulo. Kodwa yena wayemncane kakhulu kunoJohane. uPolycarp kuthiwa wazalwa ngo-AD 69. So uJohane wayemdala kakhulu, but uJohane kuthiwa wamfundisa uPolycarp. And uPolycarp omunye owayekuleli bandla lalesikhathi leli bandla leSmyrna. And bazalwane lana
isiqabulo nje esibhaliwe la ngesikhathi uPolycarp ezeyobulawa ezoshushiswa ngenxa yevangeli. Kuthiwa nanga amazwi awakhuluma. Kuthiwa wathi 86 years I have served him, and he has done me no wrong. How then can I blaspheme my king and savior? Kuthiwa wabuza leyo nto uPolycarp bethi akahlukane nalenkolo ukuze aphile. Wathi lo muntu akakaze angone. Sengimlandele iminyaka 86 years. Wathi yenzaleni kufisayo angikwazi ukuthi ngimhlambalaze kanje uJesu. Hawu uPolycarp ukuthi bamfaka emlilweni. Bamfaka emlilweni yafaka nenkemba wathula kanjalo. Ejabulile uPolycarp. So abazalwane labo badlula kakhulu eyinjushisweni. Lana uPolycarp wafa during onyaka 150 to 160 AD. Iminyaka nje ihlukile abayibekayo abantu abaqopha umlando, kodwa cishe ilapho abanye babeko 155, abanye babeko 167 AD, kodwa around leso sikhathi. And that is exactly lesikhathi lesi saleli bandla lesimina siyayibona. Now akuphelanga lapho, you know, after uPolycarp eshonile yazi zaqhubeka injushiso kancane lapho nalapho, kodwa ngonyaka uAD 250, ngonyaka u250 kunomlisa oqala injushiso bazalwane enzima kakhulu. Athi nje ngifunde nje ngaye la kubhaliwe nayi incwadi engiyifundayo. By the way, manje ngifuna lezi ncwadi ningasho bazalwane nginithumele, ziningi nje incwadi ezibhala ngomlando webandla. Yabo le engiyifundayo la History of the Christian Church volume 2 ibhalwe uPhilip Scaff. Ithi lana ngesikhathi ngo250 AD kukhona umlisa inkosi ekuthiwa uTrajan eyabeka umthetho ukuthi akushushiswe amaKristu akubuyele kwinkolo endala yaseRoma, akushushiswe wonke amaKristu la. Kuthi abazalwane kwashushiswa before as I experienced amabandla before Lord. Kuthiwa in truth it was properly the first which covered the whole empire and accordingly produced a far greater number of martyrs than any former persecution. So kuthiwa bonke bazalwane abantu babehlala kwi-Roman Empire, zonke izizwe ngisho nala eAfrika kwakushushiswa wonke umuntu oyengafuni ukubuyela kwinkolo yaseRoma yeyithixo, wayethi yena ukholwa kuJesu. Yaqhubeka ithi in the execution of the imperial decree, confiscation, exile, torture, promises, and threats of all kinds were employed to move the Christians to apostasy. Ukwenza ukuthi abaKristu bayeke ukuba abaKristu, ukuthi abathenjiswe izipho eziningi, ukuthi abanye babephucwa izinto eziningi, abanye babesatshiswa, abanye babebulawa kanjalo. Kwakuyisikhathi esinzima kakhulu bazalwane, kodwa kuthiwa kwakuphuma iphunga elimnandi ngaleso sikhathi uNkulunkulu. Now lena ngiyifakile nje ngiyifunde le, but it's the same persecution eqhubeka nje. Kuthiwa enye i-emperor le uGallus, kuthiwa kwathi sekumile ngoba ngo250 yaqala intshushiso yaphinde yama. Mase kungene enye emperor uGallus, kuthiwa isizwe sahlaselwa kwaba nezimpi, kwathi kusenezimpi kwaba khona ubhubhane ogcwele kwi-Roman Empire, kwaba khona isomiso, kwaba khona indlala. Kwathi makhona zonke lezi zinto uGallus wathi izithixo zamaRoma zisithukuthelele ngenxa yokuthi sivumele inkolo yamaKristu, asibuyele kwinkolo endala, asibuyele kwinkolo endala yamaRoma. Kuthiwa bazalwane kwashushiswa futhi abantu bebulawa under uGallus. Now nayi bazalwane yokugcina sibonile la kuverse 10 uthi uJesu kuleli bandla nizoshushiswa izinsuku eziyishumi for 10 days. Lana bazalwane kwakhona umlisa i-emperor ekuthiwa nguDiocletian igama lakhe. Ngonyaka u303 AD waqala intshushiso bazalwane engakaze yabonwa. Angizofunda konke lesicaphuno, but bazalwane uyabona la ngi-underline khona, uma ubuka la ngi-underline khona, kuthiwa lesikhathi sikaDiocletian is called the era of the martyrs. Kuthiwa kwakuyisikhathi sabantu abafela ivangeli. It was the era of the martyrs. Kusukela ngo303 AD. And ngifunda nje lo mbhalo lobovu lo sikubonayo lo. Kuthiwa the fiendish cruelty of Nero,
the jealous fears of Domitian, the unimpassioned dislike of Marcus, the sweeping purpose of Decius, Decius Trajan, lower 250 AD, the clever devices of Valerian fell into obscurity when compared with the concentrated terrors of that final grapple, which resulted in the destruction of the old Roman Empire. Now, kuthiwa mawuqhathanisa iy'ntshushisa ngesikhathi salomlisa lo Diocletian ngesikhathi sakhe, usiqhathanisa ney'ntshushisa ngesikhathi kaNero. uNero ulo wabulala umpostoli uPawulu. ODomitian yilabo uyena wayeshoshisa umpostoli lo uJohane uMambulo aze umbeke esiqhingini sasePotmas, uDomitian besifunda ngayo. Nabanye-ke njengoba ngithi oDecius kanjani, abantu laba babelizonda ibandla likaNkulunkulu, kodwa kuthiwa mawubuka iy'ntshushisa abazenza uziqhathanisa nale kaDiocletian, kuthiwa zonke kuba ngathi into engekho. UDiocletian, bazalwane, walibulala ibandla likaNkulunkulu. And bazalwane, uNkulunkulu kwalamula yena, ngoba wathi uDiocletian engakashoni nokushona wayeka ukuba inkosi, ngoba wathi ukhathele nokubusa, wavele wakhathala nje, uNkulunkulu wamsusa. Nowayeqhubeka ebusa ngesikhathi kubulawa amaKrestu kulowa 10 years. Naye ngonyaka u311 AD wagulela ukufa uGalerius, and mayigulela ukufa wazitshela ukuthi kushuthi uNkulunkulu wamaKrestu omenza ukuthi agule. Wathi hayi aziphele iy'ntshushisa la kule ngxenye yakhe yombuso. So umbuso waseRoma lapha sewuhlukanise kahle kahle kawu-4, kodwa wasuhlukanise kabili phinde uhlukanise futhi kabili, so kwaba 4 times. Now yaphela kwingxenye yakhe yombuso intshushisa ngo311 AD, kodwa kwenye ingxenye futhi yaqhubeka intshushisa, washona vele lo mlisa lo Galerius. And then ngonyaka u313 AD intshushisa yaphela kumbuso wonke, ngoba kwasekhona umlisa ekuthiwa uConstantine. Siyibona lo mlisa lesihlezi sikhuluma ngawo, uye owakhipha le edict edumile le. Uyabona la kwisithombe, bama la kwisithombe sasidwetshiwe beyiphethe le edict le, umbhalo kaConstantine. Naye la edict kuthiwa Constantine gave Christians and unspecified others indulgence to worship as they please. So bavumela ukuthi bakhonze ngendlela abafisa ngayo. Kuthiwa futhi the edict also mandated the return of property that had previously been confiscated. Siyibona leyo nto. Na kule website ungayithola i-translation yale edict yonke le kule website la izansi. But that is just the history, bazalwane. Now lo 10 days kwisiprophet, bazalwane. Now this is amazing. Na into emangalisa kulenye kwisiprophet. Kwisiprophet zasifundile ukuthi usuku lumele unyaka. Siyakhumbula, a day is equal to a year. Lokho kuthola kuNumbers 14 verse 34. Ukuthola na Ezekiel chapter 4 verse 6. Ukuthi usuku lumele ini unyaka. So njengoba uJesu bazoshushiswa 10 days, kushuthi babezoshushiswa kakhulu for 10 years. Seyiza leyo nto. And mawubuka ngempela i-persecution le eyaqala ulomlisa uDiocletian yalasta exactly 10 years. Yaqala ngonyaka u303 AD, yazophela ngobani? Ngo313 AD, ngale edict yakhishwa bani? uConstantine. Siyibona lo bazalwane. And from u303 to 313 is exactly 10 years. And lokho ubunye kufakazelayo ukuthi lamabandla ngempela amele ayisimbolo, lamabandla la ala kuncwadi yesambulo ayisimbolo yebandla likaNkulunkulu kusukela ngalesa sikhathi kuze kube sekupheleni. Ngoba ngesikhathi kulotshwa incwadi yesambulo alikho ibandla elashushiswa insuku eziwu-10. Alikho futhi ibandla elashushiswa u-10 years. But i-10 years persecution izotholakala ngalesi sikhathi lesi sika-Diocletian, almost 200 years after le ncwadi yesambulo. Siyibona leyo bazalwane siyibhaliwe. So that's very clear. Ingakho ngangithe obunye ubufakazi ukuthi le ncwadi lezi zamabandla zilotshelwe ibandla laNkulunkulu kusukela ngalesa sikhathi kuze kube sekupheleni. Obunye ubufakazi sokuthola kuwo wona ama-message kwizinto ey'khulunywayo
kuyacaca ukuthi cha ukhulunywa ngezinto ezenzeke after isikhathi kubhalwa incwadi yesambulu. So I hope ukucacile lokho bazalwane. Now ngifuna nje si-recap, but before si-recap bazalwane, ngiyafisa ukuveza lesithombe engihlezi ngisiveza. Before ngiveze lesithombe lesikaJesu, ibandla leli ngicishe ngakhohlwa. Lona leli lisimina siyabona la kwimap lisuka la ku-100 AD isikhathi salo sizoma kunyaka u-323 AD. Ngo-323 AD yila kuthiwa kaguqwa khona uConstantine waqala kuba umKristu. Ibandla-ke manje lashintsha-ke mase kuguqwa uConstantine. So funda next week ushintsho lebandla-ke bazalwane, njengoba besifunda ukuthi ibandla lali-right ekuqaleni, first church, second church kwaku-right. Ushintsho lebandla ofuna ukwazi ukuthi liqale kuphi ukushintsha ibandla, sizothola lokho kwisifundo sa next week, ngoba ibandla bazalwane lishintshile. Thina lento siyibambe seyitshekile, sazitshela ukuthi i-right ngoba siyibambe vele seyitshekile, sekade futhi yatsheka nabasinikeze yona bayibambe itshekile, kade yatsheka. But la iqala khona ukutsheka ngomlando kulesikhathi lesi esizofunda ngaso next week. So isimina is from 100 AD, isimina all the way to 323 AD bazalwane. Into ayikhuthaza ibandla lokuqala nayo kwakungasuki emqondweni wabo bazalwane ukufa okuyihlazo kaJesu, kwakungasuki. And nathina bazalwane, if sifuna ukuthola amandla, kumele kungasuki emicabangweni yethu ukufa kaJesu, simane siyikhumbuza ngendawo uJesu ahle esuka kuyona. Siyizwa lento bazalwane, sizikhumbuza ukuthi uJesu masibona lezi zithombe lezi wayengekho nje uJesu eshiya inkazimulo nobukhosi bakhe ezulwini. Sikhumbule bazalwane the height from which he descended. Sikhumbule nokuzalwa kwakhe okuyihlazo. Akekho la kuthina olalela mhlambe lesifundo nozolalela ngisho na YouTube nabasozolalela abake bazalwe ngendlela uJesu azalwa ngayo, ezelwe ehleli namahashi nezimbongolo. Akekho Nkosi yezulu, kodwa yena yazalwa ngalolu hlobo. Akekho futhi nala kuthina nozobukela nabazobukela ngeminyaka ezayo abake bahlushwa njengoba uJesu wahlushwa. Abekho bazalwane, bekho. Jesu wahlushwa kakhulu ngenxa yethu. Lento ayingasuki kuthina, kumele siyithathe little by little. Sibuke uJesu efundisa, ezulazule, ehambe engenakudla, ehambe elamba, engenandawo yokulala uJesu. Lento kumele ingene kuthina bazalwane, ukuhlupheka uJesu abuzwile ngenxa yethu. Akusinganekwane lento. Uthando lolubazalwane namanje lithi iBhayibheli ingilosi ziyafisa ukuqonda lezi zinto. Uthando olumangalisa ngisho izingilosi. Uthando olumangalisa ngisho izingilosi. And nayi into abazalwane ayikhuthaza labazalwane. Kumele ingasuki nakuthina masifuna ukukhuthazeka ngalolu hlobo, ngoba bazalwane izinto zomhlaba zinhle, angifuni ukuqamba amanga. Izinto zomhlaba ziyasidonsa. Siyabona leyo nto. And masifuna ukungadonseki ukudonsa into zomhlaba, kumele kube nenye force enamandla kunalezo zinto esidonsayo. And that force is Jesus. IBhayibheli lithi uJesu is the power of God. Siyibona leyo nto. So bazalwane masingabambeleli kulowo mandla lo kaJesu, sizohluleka endleleni, angifuni ukuqamba amanga. Sizobukeka njengathi siyahamba kanti sesihlulekile. Njengoba manje nje ibandla ingxenye yale eningi kuba ngathi nje siyaphila but sifile impela. Ibandla kanti uNkulunkulu lishintshile kakhulu. Selona leli bandla lathengwe ngegazi. Akuyona lethu uJesu wayikhokhela lethu. Masifunda incwadi kaTito chapter 2 ukuthi uJesu mayikhokhwa wayefuna ukuba nebandla elikanje. Akulona lelo. Chapter 2 verse 14 uyasho inhlobo yebandla elifuna uJesu ngesikhathi elenga esiphambanweni. Into ayicabanga ukuthi uzoyithola naye akuseyona leyo bazalwane. And njengoba siphela isikhathi, kumele sinxuse uNkulunkulu ukuthi asibuyisele kuleya nto. And akulona iphutha ukuthi senze lezi zifundo. uNkulunkulu uyazi ukuthi manje uJesu seyizobuya izolanda ibandla lakhe. Ufuna uzolanda into original, lento bazalwane wayishila emhlabeni. And so uNkulunkulu uyasifundisa manje lezi zifundo. This is not a mistake. Ayikho imistake uNkulunkulu ayenzayo. Kanti asisiza nje kakhulu uNkulunkulu
sihlale kakhulu kwibuntu, sijule sifunde ngoJesu. Ngihlele ngi-encourage abazalwane ngencwadi engiyithanda kakhulu ekhuluma ngoJesu, Desire of Ages. Bazalwane, niyithole, uma ningathi niyithole kanjani ningithinte bazalwane, ngizama ukuthi nginithumelele. But nje le ncwadi leya iveza izimanga ngempilo kaJesu, ngoba nanga amandla la ekhona eCalvary bazalwane. Lesifaka amazipho eCalvary, singasuki kuthi kukhona ukukudonsayo, ungasuki eCalvary, suke eCalvary. Ake sivale nje ngomkhuleko. Osenothando olumangalisa kakhulu, siyakubulela ngesifundo osifundise sona. Inkosi yezulu, siyaxolisa kakhulu, sisukile entandweni yakho ngendlela engummangaliso. Father, please forgive us. Siyacela kakhulu ngosihlolo, siyacela Nkosi kakhulu futhi that you may help us, usincede nje Nkosi, sibuyele entandweni yakho. Sibuyele Nkosi silibandla, sibuyele Nkosi emthethweni wakho, sibuyele Nkosi ethandweni lezinto zezulu, njengoba litsho Nkosi ilizwi lakho. Nkosi ukuba sivusiwe noKristu, masinake izinto zaphezulu lapho uKristu akhona. Siyacela Inkosi yezulu usincede kube njalo, ngoba ngoku okomhlaba Nkosi kuhle, kumnandi, kuyasidonsa kakhulu. Siyacela kakhulu Tata for the force and the power of the cross to pull us back Nkosi kuwe. Please Father, asinawo amandla, sidinga wena kakhulu. Sicela konke Nkosi, thanking you for teaching us. In the name of Jesus Christ, amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be